Basho naphi kanti labo gogo laba ababekwazi ukuthi bekwazi ukulamela noma bekwazi ukubona intombazana ingane yakhona ekhaya ukuthi lo muntu akaseyona intombi njengamanje. Lo muntu kade lale nomfana izolo namhlanje akaseyona intombi. Mabeqala ngebemnakisisa gogo bembona ukuthi lo muntu akaseyona intombi. Zasho nabo lozalukazi kanjalo. Basho nabo abantu babe neqiniso babekwazi ukukhuluma ngeqiniso ukuthi wena useyona intombi. Nazi ingane zabafana iphela na abantu bebhubha bekhokhiswa inkomo kaMama besatshiswe ngokuthi thina lengane siyazithanda wena asiyazi inelinye isoka lengane athi ifunde esikoleni yasuka evarsity so imayiqala nje ukuthiwa kunomuntu ozovela ekubeni ingane ngoba athi ifunde evarsity engekho umuntu oyihlolayo noyilamela ukuthi njengoba ifunda nje abasekhaya basayihlola ngoba beyazi ingenandoda nje ukuthi ungabe isagcwele akekho umuntu olandela lo ngane akekho futhi umuntu oyihluphayo. Webafethu basho nabantu labagogo laba babekwazi ukuba neqiniso ukuthi shono wenze ukwenzakaleni awuseyona intombi wena. Amantombazana amaningi bekexoxe nje safunda isikole ukuthi hayi mina ngabona ngifike ekhaya ukuthi angiyona intombi beqhutshwe beyanyiswe kube kwamfana kufika umama ekuseni uzofuna inkomo yakhe kaMama. Yini izizathu sasenza ukuthi umama aqhubha ingane ayofuna kube kwamfana kuyingoba icala liboshwe kubo limangalele kubo kwalomfana obekuyena oqaqele ingane noqale kuyona kophuma umngcwele ihambe umangalelwa. Nazi ingane zabantu ibhubha zikhokhiswa inkomo engayificanga sisatshiswa izakhamisi sisatshiswa obhuti bakulelo khaya bethi lengane lena okusalayo niyakuxhaphaza umuzi niyawudelela awukho umuzi odelelwayo. Ngiyohleze ngiyenza le video ngiyivuselela kaningi ukuthi ayikhokhelwe into ongayificanga yicala. Imigcaco namhlanje imelwa izingane imelwa zimpilo ziyabuya emendweni ziyabuya emzini indaba ingenkomo ayikho inkomo eziphumela ubala ayikho inkomo kumele iyophesha icala lamanyala lomunye umfana ngoba nakho kuthiwa kusabela ukuthi kwenziwe ihlazo kulowo muzi. Ikuphi okungcono ngabuza namhlanje ngisazokubuza nawe nangenyanga ezayo ngiyobe ngibuza yini engcono nebalekile ukuthi ngenze ihlazo kulowo muzi kunokuthi ngixhaphaze idalwa zasekhaya kuyizona engihlambalaza ngidayise ngenkomo yazo. Ikhona kuphi okubaleka kakhulu idalwa kunye nabaphila ngokwenyama. Namhlanje ngisafuna umuntu ozofaka umbuzo ozophendula lo mbuzo engufakayo. Nazi ingane zabantu kudlalwa ngazo ngenkomo kunenhlambuluko eziningi namhlanje kubanjwe indaba yenkomo. Nikhokhiselani ingane inkomo kaMama ibengayificanga. Niyazi nilothanda luyiphambili ngoba kudalwe kwakhiwe ngamanga. Ziphi izalukazi ayikwazi ukuhlola izingane bo mama niyekelana ukuhlola izingane zenina qobo ke manje nalezo libhubha kanti yini umama wayiqhubha ingane ayiqhubela ukuthi ubanulale nawe okay afike kuseni namaphinife sentaza eqhubha ingane ethi uzofuna inkomo yakhe yingoba vele idalwa zakubo zihambe zawomangala kule wamuzi la kuyiwona bone khona hayi kwangema asikwazi ukuthi icala umuntu esingalazi. Zasho naphi izalukazi ayikwazi ukubona izingane ukuthi lengane kade lale nomfana yaphuma emntombini. Hey cha bafethu musana ukubulala nje into yakithi hayi